Kusesekusuka ubhuti wami wahlala phansi wasiqoqa wathi, odadewethu nabafowethu, le mpilo esiyiphilayo inzima. Into engifisa ebengiyicabanga engakwazi ukuthi isilekelele. Kunabantu ebengisikhulume nabo ngalibeka udaba lami kubona. So, i-solution abanginike yona ukuthi ngihambe ngiye emazweni ngiyothatha lento ekuthiwa inabungozi, phecelezi inyoka. Okay. So, kwasithusa-ke lokho ukuthi hawu, bhuti, noma besilala sidlile, yebo khona phela angeke uze uyikhethele isimo, kodwa besilala sidlile, ayeke usidala singadlanga. So, ungazucabanga into ekanjalo. Nansi-ke lento isisele nathi la ekhaya sekuyinkinga-ke. Akuyona phela eyethu, kodwa yona sisele, umnikazi wayo akasekho. Kwawohloka yonke into, amabhizinisi vele phela ayiphushwe uyena. Mina ngizazela i-teaching, angaze ngifunde amabhizinisi. Nabanye bazazela lokhuya nalokhuya, bayiphantela ngendlela zabo. Sekumele-ke manje uba uzoqhubeka nalento. Akekho. Sesiyasala-ke manje, yaqala-ke impilo, yabuyela futhi lapha. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Igama lami nguLondiwe. Mawuthanda nje ungangibiza ngokuthi uMazwide Dariet Jam. Namhlanje usibukele kuhlelo lethu olushasha episode 1 ku season 1 olubizwa ngokuthi Mzansi Reality Stories. La umuntu asibhalela khona asixoxele ngento abhekane nayo noma ngobunzima adlula kubona emva kwesigameko sempilo akade ebhekene naso. Lana-ke nginodadewethu, ngiyabingelela dadewethu. Yebo sisi wami unjani? Siyaphila, wena unjani? Hayi nami ngiyaphila. Ngicela usisi asitshele ukuthi ungubani igama lakhe and kungani esibhalelile la kaMzansi Reality Stories. Oh, igama lami nguThandeka WakaZulu. Ngibhale lana kuMzansi Reality Stories ngento engihluphayo eke yenzeka ekhaya. Manje ukubhala kwami lana ngicabanga ukuthi ngizoluthola usizo. Angazi noma sengingaqala yini ngibeke udaba lami. Ngaphambi kokuthi usisi nje asiphe udaba lakhe, ngiyacela uzazise. Ake usitshele kabanzi, usitshele kangconywana, ungubani? Sifuna ukukwazi nababukeli emakhaya bafuna ukwazi ukuthi lo muntu sihleli naye namhlanje ozosinika udaba lakhe ubani. Yebo. Igama lami nguThandeka WakaZulu. Ngisuka eFingham around Durban North. Isitori sami simi kanje. Ngikhule emakhaya. La sikhule sihlezi nabazali. Kuthe abazali beshona, indlela esaleka ngayo kukhona ubhuti wami omdala bese kuba yimi bese kuba abafowethu abanye abangilandelayo. Alright. Kuthe sekufika la abazali bethu besishiya emhlabeni, yaqala impilo yanzima. Ubhuti wami sekhula, bekunzima khona kodwa bekukhona ukuthi sihlanganise kodwa nje hhayi ngaleyo ndlela sekhona abazali. Nawe uyazi uma kukhona abazali khona la usuke uthembele kubona njengomntwana. Kuthe ubhuti wami seqeda isikole wangakhona ukuthi eye e-varsity. Nokho wayefisa ukuthi e-varsity aqhube iy'fundo zakhe, afunde akwazi ukuthi asize iy'ngane zakwabo. Waqala wadayisa, edayisa emgwaqeni, edayisa ama-fruits ukuthi sikwazi ukulala sidlile. Sibancane and sithembele kuyena uyena omdala. Saqhubeka siyafunda nalabanye abangilamayo. Kuthe sekusuka ubhuti wami wahlala phansi wasiqoqa wathi, odadewethu nabafowethu, le mpilo esiyiphilayo inzima. Into engifisa ebengiyicabanga engakwazi ukuthi isilekelele. Kunabantu ebengisikhulume nabo ngalibeka udaba lami kubona. So, i-solution abanginike yona ukuthi ngihambe ngiye emazweni ngiyothatha lento ekuthiwa inabungozi, phecelezi inyoka. Okay. So, kwasithusa-ke lokho ukuthi hawu, bhuti, noma besilala sidlile, yebo khona phela angeke uze uyikhethele isimo, kodwa besilala sidlile, ayeke usidala singadlanga. So, ungazucabanga into ekanjalo. For a point ukuthi ubhuti wami naye une-pressure because abangani bakhe bayixoxile lento leyo ukuthi bayahamba. So, sethi ake asazise-ke. Okay, ngingakuphazamisi. Usho ukuthi kushuthi unixoxela nje vele sekuyisinqumo asenze nabangani. Khona abangani. Yebo, sekuyisinqumo sakhe vele. Ukuthi thina sithini siyamkhuza, akusedeke olugaleni leyo. Thina uyasitshela kahle kahle ukuthi uzokwenza u-1 no-2 no-3 ukuze isimo sesekhaya sishintshe. Nathi uma siphuma esikoleni sikwazi ukuthi siye e-varsity. Ngoba yena akwazanga nge-varsity. So, engakwazi ukuthi thina asikhuphule sibe lezi zinto esifuna ukuba kuzona.
Kwenzeka yonke-ke nje lento le eyenzekalayo, bapha abazali. Abazali bashiya kudala vele sebancane. Bahamba ndlelani, bagula, Bashona engozini yemoto. Sathola nje imbiko mangabe ukuthi beshona ubhuti uneminyaka emingaki ngaleso sikhathi. mhlawumbe ubhuti wami wayela ko-16 vele sezoqeda esikoleni. Okay. Uqeda nje esikoleni vele isimo sesiyabheda. So if esixoxela-ke lento lena kuba ukuthi sonke siyabuzana, hawu ubhuti yini manje abe weak ngale ndlela alalele futhi abangani. So sayithulelana nathi sizingane, nawe ngeke uze ungayihaleli impilo emnandi, uyabona. So ahambe-ke ubhuti wami abuye nalento abuya nayo. Kuhambe iy'nsuku, hayi sibone isimo siyashintsha, izinto ziyenzeka. Siphatha imali esikoleni njalo, ubhuti wami usenaqala aba namabhizinisi, uthenga imoto ubhuti wami, uyakha, nje impilo njengamanje si-right, nami sengiyaqeda esikoleni. Anibuzi lutho kumnandi. No, asibuzi lutho. Vele siyazi ukuthi kunento kanje ubhuti wasitshela. So imfihlo vele yasekhaya. Usho seni-comfortable nani? Sesi-comfortable. Ukuthi hhayi shuthi wenzile into ayisitshele ngayo. Yebo, due to impilo vele esiyiphilayo nathi sesikhululekile, sesiya-enjoy. Yabo. So kuhambe isikhathi, ngiqeda esikoleni because vele ngimlandele emuva yabo. If ngiqeda esikoleni ubhuti ahambe yobhalisa e-Varsity, angikhokhele futhi cash. Ngifunde, ngiqede, nalabo abanye bangilandela kanjalo. Ngize ngithole umsebenzi ngibe uthisha. Iyaqhubeka njalo into kabhuti, kuyanda amabhizinisi, uxhumana nabantu abaphezulu, nje isimo si-right ekhaya. Okay. Kuhambe, kusekufike la khona engathi shuthi iminyaka yalento wayithathayo isiya ngokuncipha. Waqala kanjani manje? Ngoba uthi all along bekulokhu kwanda. Bekulokhu Uze ufika wena kwisigaba sokuthi ufundela ubuthisha uyaqeda. Yebo. Saqhubeka into ihamba kahle. Yebo. Manje mase sekuncipha, sekuncipha kanjani? Ake usibeke esithombeni. Angithi la khona-ke umfowethu nekhathi esegula, waseyazi ukuthi vele usezoshiya emhlabeni. Ngendlela babeyale ngayo, le wayithatha khona lento le. Uyabo. So waseyasibiza bafethu nodadewethu, kunento okumele ngintshele yona. Mana-ke sithanda sami, uma ugula ndlelani mhlawumbe ukuze nobukela ekhaya understand ukuthi kunaney'gulo ey'ngekho normal. Ngoba phela njengoba besibukele nje bafuna ukwazi kangcono, bazofuna futhi ukwazi kangcono, nami ngifuna ukwazi kangcono ukuthi mayegula-ke ugula ndlelani, nimbona nje mhlawumbe usenezinto ezimmile ebusweni. Kwakuyisimo esinjani? Sibeke esithombeni. Okay. Ukugula kwakhe shuthi lento lena ngenkathi eyithathile yayimudla even kwanaye ngaphakathi. Because angithi ukuze ikhiphe le mali kumele i-destroye, ilale nawe, ake ngisho kanjalo. Shuthi yayilala naye esifihlela phela thina. Yabo, because umuntu wesilisa vele uzothatha into yomuntu wesifazane ukuze uzokwazi ukuthi imkhiphele kahle imali. Yabo, so nenkathi segula okusho ukuthi wayengasenzi ngendlela e-right. Kanti vele neminyaka yakhe siyancipha ukuthi kune-period onikezwayo ukuthi mase ufika eminyakeni engaka sekumele mhlampe uzame ukuthi uyifunele noma umuntu ozokwazi ukuthi aqhubeke kulento. Ngesase ukuthi ubhuti wethu uyasikhathalela futhi uyasithanda, wathi hayi no, angivele nginikele mina ngempilo yami. Kwaphambana lapho-ke, ingakho-ke lento yayisidla yena ngaphakathi. Wakangasakwazi manje ukumitha. Yes, lento lena ababevumene ngayo. Exactly. So waqala lapho-ke kubhuti wami-ke wagula, kwasho ukuthi ngaphakathi uyonakala, uyabola, ephuma izinto engamathuthuva esweni, amathumbu nani, simzama ukumnyisa emtholampilo, kodwa kufana ukuthi kuyayifanela. Yabo, wagcina waze washona emhlabeni. Angasizakalanga. Nansi-ke lento isisele nathi la ekhaya sekuyinkinga-ke. Akuyona phela eyesu, kodwa yona sisele, umnikazi wayo akasekho. Kwawohloka yonke into, amabhizinisi vele phela ayiphushe uyena. Mina ngizazela i-teaching, angaze ngifunde amabhizinisi. Nabanye bazazela lokhuya bayiphantela ngendlela zabo. Sekumele-ke manje uba uzoqhubeka nalento. Akekho. Sesiyasala-ke manje, yaqala-ke impilo, yabuyela futhi lapha. Akusaphusheki kahle. Noma nami ngisapotha kodwa akusafani nangaleya ndlela. So uyabona uma ushintsha indlela yokuthi node ngiphila kahle, sekunzima manje ukuthi ubuyele standards esiphansi because bese siphakanyiswa sihlonishwa. Njengamanje sekumele thina si-understand ukuthi hhayi besi-right sisime sibuyele phansi ngenxa kamfowethu. Manje-ke umphakathi enihlala kuwo ngenkathi niney'moto, hlobo ley'moto, unyanyavu, unayo yonke lento le, babe nibuka kanjani? Isimo sasikanjani? Ngifuna uku-understanda leyo part ukuthi sesikanjani isimo and
njengoba ke manje seyiziyancipha-ke izinto phela futhi umphakathi usakhona Yes. njengoba ukhona de zinyuka izinto usakhona-ke namanje okwenzakalani nenze njani uma benibuza omakhelwane nithini nichaza mthini nithini kwenzakalani Noma umakhelwane babasaba ukuthi besibuze directly kodwa sasizwa ngamahemhemu bebuza ukuthi hawu lo mfana noma lo muzi noma lezi ingane wasuqhubeka kangaka kwenzakalani. Uyabona abame besibuza sibatshela ukuthi hayi ubhuti wami wayedayisa nje wephuma esikoleni imbone edayisa so imali eyibeka like ekhuluma nabantu bemxhumanisa abantu amabhizinisi nje into ey'kanjalo. So njengoba esefike lana ubeyiphantela because asikwazi ukukhipha imfihlo yasekhaya. Besinalo nto lokuthi nje vele sindawonye asikwazi ukuthi omunye umuntu simbhekele phansi sithi engowakwethu. Besikanjalo ukuthi umuntu hayi ubezamela nje ubhuti wami. Wagcina uzafika la afika khona wahlangana nabantu vele abazizinto eqonto engishoyo. Yes. Kuthe-ke sekufika la sekumele isimo la sekubheda khona isimo. Umfowethu angithi akasekho. Yaqala-ke manje lento isizama ukuthi inyonyobela thina. Imaki ngifuna ukuyitholisisa kahle leyo yini enyonyobela nina Ilo moya phela lo. Umoya noma like isilwane esibonakala physical. Angithi thina asibonakali kithi. Uyabo asibonakali kithi. Like uma isinyonyobela ebusuku sifika nje mhlambe siwumuntu wesilisa. Yes. La esifike silale khona nawe ukuze sikwazi phela ukuqhubeka siphile ngalendlela esiphila ngazo. Sona noma singesi sikwazi ukuthi thina sona isilwane sisinika imali ngalendlela besinika ubhuti kodwa sesiyenzela nje ngesizathu sokuthi vele sesifuna naso ukuphila yabo sifuna umuntu esizondla ngaye. Yes esizondla ngaye. So kahle kahle like kufana angazi ngizoyibiza ngani le nto leyana kodwa nje besidestroya izingane nje even kwanami imbali. So benginaleyo nkinga leyo ke sifika siwumuntu wesilisa silale nami uma ngizwa nenye ingane futhi ikhala ngaleyo nto leyo ukuthi yazi nginenkinga la okuyinto ke engekho right ke leyo uma uyintombazane. Ngicela ke sithanda sami ngiyaxolisa ukuphazamisa. Ngiyacela nje ungivumele ukuthi kube ngathi mhlawumbe ngiyaphuma kancane esihlokweni. Ngifuna ukungena kuleyo ukuthi njengoba uhleli lapha phambi kwami umuntu wesifazane. Uthi lesi silwane besilala nani. Uma ngabe silala nani ibuphi mhlambe ubunzima ebenibhekana nabo noma iziphi ingqinamba obuya kubhekana nazo njengomuntu wesifazane ngoba ngiyakholwa ukuthi awukwazi ukulala nesilwane noma sikwazi isilwane ukulala nawe bese iphinde impilo yakho iqhubeka iba normal njengomuntu nje kusuke kungenzekanga lutho kuyena ebudlelwaneni ukwaba kwi relationship khamba kanjani wena namasiblings akho kuya relationship eka kodwa uyabona nje sisi kuba nzima kakhulu because isilwane uma ulala uphupha ulala nesilwane ulala nomuntu wesilisa kodwa phela kusuke kuyisilwane vele. Azihambi kahle into zakho ongangokuthi ngisho usebenza uba nesigcwagcwa. Emphakathini uba nesigcwagcwa. Into engathi isichitho even kwi relationship yakho igcine isidropa umuntu wakho ungashintsha abafana beze bephele emhlabeni utshela ukuthi mhlambe umfana akekho right for wena kanti inkinga ikuwena. If umfana ehlangana nawe if ezwa lento ayizwayo noma athola lesilwane phela ngithi kuwe si representa as umuntu wesilisa. So if sekuza umuntu wesilisa ezolala nawe lesilwane sizoba nesikhwele sisemkhahleni. So leyo nto ke leyo kubantu besifazane igcina isikwenza mhlambe ungasabi nandoda yabo into kanjalo usugula futhi. Yes. Because igcina ize angazi ukuthi ngayichaza ngithini lento kodwa ikwenza even nanephungu uma umuntu wesifazane. So uhlezi ulalwa umuntu ongasiyena umuntu njengawe. So kahle kahle kuyadestroya ngaphakathi yabo. Uyayizwela ke nawe embukeli lapha emakhaya usisi usasilandisa ngodaba lakhe njengamanje ngicela sihambe seyitolo nje kafushane hlala nje ube tuned in wonke ama-social media wethu platform siqhubeka usibukele ulalelisise kahle udaba lethu sesifike nasiphethweni up until usisi azathole usizo. Ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi lolu hlelo lethu la kwaMzansi Reality Stories luxhaswe noma lu-sponsored by uBetway.
Sikwamukele mbukele emakhaya kuhlelo lethu olubizwa ngokuthi Life After Dark kwi-channel Umzansi Reality Stories. Ngisahleli naye-ke udadewethu la ekade sibalisela ngodaba lakhe. Dadewethu ngicela uqhubeke usithathe usibeke esithombeni ukuthi-ke uma ngabe-ke seniyiqhubekela iphila lempilo ama-relationship engasahambi kahle yini enye nabhekana nayo ngoba ngifuna umuntu ohleli lapha ekhaya ohleli nale nkinga naye abe nesibindi sokuthi asukume afune usizo understand ukuthi bakhona abanye abantu ngaphandle ababhekana nalezi inkinga nabo and kuyasukumeka liyafuneka usizo into enjenganalezi nalezi akwazi naye ukubona ukuthi ayizikho normali. Ya. Sisi wami ngiphinde futhi nami ngomukele ohlelweni lethu lesibili sibuya kwi-break. Ngizoqhubeka nje la ekuthenini sagcine sihlezi sahlela nabo afowethu laba abangilamaye abanale le ongangokuthi nasesikoleni bebeba nayo inkinga yothisha bengasakwazi ukuconcentrate kahle. So bebuye bengitshela nje ngisaba umdala ngayibona lento ukuthi ake ngifakele amanye amehlo. Sazama ukuthi sithole umuntu osanyanga ozokwazi ukuthi asisize. Ngamxoxela nisukela eqaleni ngaze ngawufika egcineni. Wazama ukuthi asigeze asikhiphe lo moya lo osihluphayo. Wasiqinisa ukuthi uma uphinda futhi uza kube ukuthi awunawo amandla awusayenzi lento obuyenza before. Okay. Into ke engiphatha kabi ukuthi uma kufika umndeni uzosivakashela njengengane phela ezalahlekelwa abazali sebancane nje bezosicheck into ekanjalo. Ufika ushaye yona lo muntu lo ofikayo ngoba yena vela akaqinile. Akafani nathi. Ukusho ukuthi lento isakhona la phakathi kwi-family house. Ikhona lento lana. Ikhona umkhulu lona akaze ayikhiphe. Wayikhipha kithi. Okay. Akaze ayikhiphe. Yabo. Wavala ukuthi ingabiseza kithi. Yes, ingabiseza kithi. Isakhona ekhaya. Into esikeke sisize ngayo umuntu mhlawumbe uzivakashela simkhothise lokho simkhothisa khona ukuze phela naye agcina lale phephile. Sesiphila nje leyo mpilo leyo ke. Akuseyona ke impilo phela makunjalo ukuthi zonke insuku fana ngabe ngiyalala ngi-enjoy umbhedo wami onofonofo kodwa njalo fanele kube khona la ngiqala khona ukuze ngizokwazi ukulala ubuthongo obright. Angifuni uqamba ngasisi kubhlungu because kuyasifundisa isifundo sokuthi noma ngabe impilo ayihambi ngalendlela nofisa ngayo kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu uzokukhumbula. Noma ngathiwa uyalala udle lolo sobho lelo udle lolo phuthu lolo kodwa ngelinye ilanga uma ubekezela and uNkulunkulu umethemba uyokhumbula ngelinye ilanga. Asikho isidingo sokuthi uthathe izinto ezisheshayo. Impilo esheshayo ayikaze yaba right ukunempilo eslowly ake ngisho kanjalo because ugcina ufikile la ufuna ukuya khona. Inqobo nje ufika la ufuna ukuya khona. Ake usithathe kusibeke mina nombukeli ekhaya ukuthi njengoba wena uthi ufundile wenza teaching ngiyathemba ukuthi nabanye abakulamayo sebekhulile kwenzakalani njengamanje ngiyafeseka uyaqhamuka umsebenzi ngoba sengizile ukuthi kuma relationship kuyabheda akuhambi kahle so kwenzakalani ke indaba zemsebenzi ngiyathola umsebenzi yafeseka noma hayi nakhona isavalile lento isafuna ukuthi lokhu niphila nje nidla ngayo. Uyatholakala wona umsebenzi ngoba mina ngiyaqhubeka ne-teaching sekuyimina vele osondlayo ekhaya. Lo amabhizinisi ngithi vele kwawohloka hamba kanye nomnikazi wabo. Laba bayazama ukuthi befese kodwa manje abawutholi. Kuyacindazela lento le nifana nebhadi ifana nesichitho noma ungayikhipha kodwa ayiphumi ngoba angithi lento lena yabethelwa umuntu vele osengasekho. So sinaleyo nkinga nje kahle kahle ake ngisho kanjalo. Shuthi ngamanye amazwi isimo senu sisadinga nje ukuthi kuphinde kutholakala olunye usizo. Yebo ngiyafisa ukuthi sithole olunye usizo olungaphezulu kwalolu esikutholile. Masingathola umuntu ongakwazi ukuthi asikhiphele lento ekhaya ebethelwe elokhe noma ngathiwa ayinawo amandla kodwa ukhona umoya wayo. Uyayizwela nawe ke mbuke lapha ekhaya mawubuka nje lapha ekhona le screen uyayibona une-email yethu ngasi-emalela nje usitshela ukuthi uthini kwakuphawula usitshele futhi nezisombululo nazo ukuthi umuntu osuke ephila kwimpilo yesithwalo uma esefuna ukuyikhipha lento ukuthi ingabe sabuye ingabe sabahlupha engenze njani ukuze nathi masikwazi ukuthatha impendulo zenu siforwardele ngisho udadewethu nakuthiwa akasekho la studio sethu ngicela ukuthi umuntu osekhaya ulalele njengamanje athina amazwi akho ungamnikeza wona umuntu obhekene nalesi simo nosahalela ukungena kulento
othi nami izinto ayilungi, kade ngasiqeda isikole, kade ngangifesa, into zami ayihlangani, ngiyafisa ukuyibona nginomuzi, ngiyafisa ukuyibona nginemoto, ngiyafisa ukuyibona nginomndeni othi mina ngishadile, ngihlala emzini omuhle, ngihamba ngey'moto ezinhle. Yini ungamtshena yona ngale mpilo le? Enza kusho nje kubalela emakhaya ukuthi ukuthatha isinqumo sokuthwala akuyona into e-right. Engakusho ukuthi kuhle ukuhamba ngale pace o amandla onikezwe wona ukunokuthi uthathe impilo esheshayo, ngoba lonto leyo iqala idestroye wena, ibuye futhi idestroye ney'ngane zakini, idestroye i-future yey'ngane zakini. So isithwalo asikaze size sibe right. Oh, okay, alright. Ukugcina nje ngifisa ukukubuza kuwena ukuthi uma ngakuthiwa uyalinikwa elinye ithuba lokushintsha, yini obungayishintsha kulesi story sonke nje senzekile? Yini obungayishintsha? Ngoba sinibonile ukuthi ubhutweni bangabe nitshela ukuthi uthatha isithwalo, akukho la kuvela khona ukuthi nike nam-challenge kwisinqumo sakhe. Nibonana njengabantu abavume yonke into kalula. Mayifika nemali futhi nafika nayi-enjoy nayidla nayibhubhudla naswenka nafaka amawivi nje, ufaka amawivi namani, nafaka amawivi nabahle nanje nanconywa endaweni, navunywa ukuthi hayi cha, umndeni wakabani bani hayi ugqilazile, umndeni wakabani bani hayi impela sibukela kona, siphelezele wona la emhlabeni. So uma ngakuthiwa bekade unikezwe nje a second chance ukuthi uthi rewind kulesa simo lesiya, yini obungayishintsha? Bengingashintsha ukuthi lento ibuyele la isuka khona. Siqale phansi impilo kabusha. Siqale phansi sikholele uNkulunkulu ukuthi sikuzolunga nangelinye ilanga. Sishintshe lempilo, sisusa yonke kahle kahle sisuke nje yonke, siqale phansi impilo. Ngingasho kanjalo. Siyabonga kakhulu dadewethu ukuthi usibhalele, siyabonga futhi ukuthi uphinde uthembeke ufike ohlelweni lethu olubizwa ngokuthi Life After Dark. Mbukeli lapha emakhaya, uma ngabe ufisa ukuba ingxenye ya EasyBet ungabuka lapha escreenini noma kuma comment section ukuthi ilink ithini ukuze nawe uzokwazi ukujoina ube ingxenye yakhona. Thina siyakuthanda, siyabonga ukuthi ube ingxenye lolu hlelo, siyabonga isikhathi onaso ukuthi uhlelo usilandela, qhubeka usilandele, kuningi okusazolandela. Mazwide uyanithanda, let me love you and leave you. Danko.